Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kazi iyophela mhla zingakhi impi kaKhuzani Mpungose noNgizwe Mchunu, njengoba ke ngathi ushaye kwabola uKhuzani kuNgizwe kulokhu kule album asanda nakuyikhipha, Inja Nogodo. Sanibonani, nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi la nibuka khona le video. Uma ngoqala usijoyinela likhasi, wamukelekile. Igama lami nguSibongakonke wakaNdwandwe, mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Abantu bakhihla isililo kuKhuzani Mpungose ngokutalajwa kabuhlungu kukaNgizwe Mchunu kwi-album yakhe entsha ethi Inja Nogodo. Abantu abaningi abayithandanga indlela atalabhe ngayo uKhuza, njengoba ke eveza ukuthi amakhosikazi kaNgizwe awazali, futhi ke abanye bathi awazali ngoba ke angeke azalele uhlanya. Waphinde ke waveza nezindaba la uNgizwe ayihleba khona uZuma owaye ngumongameli wakuleli. Kanti ke abantu bakuchithe kakhulu lokho, kwathi ihawu ke umdlalo lo okusuke nje kumdlalo wezinsizwa makungafakwa imindeni, kuphinde kufakwe nezinto ezithinta umuntu ngqo, ezijulile ke ngamanye amazwi. Kanti ke abantu bebese bedlulisa okukhulu ke okudumala kuKhuzani Mpungose, bemhlasela lapha enkundleni zokuxhumana. Abanye bebesho ukuthi uNgizwe uyena owaqala uKhuzani. Ngizofunda kama comments abantu ambalwa la ukuthi badlulise izimvo zabo, bathini ngawo lo mtalabho onamandla. U-Owa Depinos uthe, "Nanso-ke inkinga yakho, uphakeme kakhulu, kanti uphakamela nathi esingabalandeli bakho. Noma sikubonisa into oyenzile ayithandeki. Akudlalwa ngezinto ezipersonal kuba musa ukuphoxa abalandeli bakho. Ungahleki, vele akuhlekisi, uzenza usiyazi nala okungafanele khona." UMathabuzolo Thido noNkosi Msimang uthe, "Ukhuzani usukela omsukelayo." Wabe sethi, "Azikhale," wafaka ama-emoji ahlekayo. Ubanele Khulu Ntshozini uthe, "Ngithi nje bopha bhawuti, uDlothovu akayoxolisa le emandaba." Umkhululi Zondo uthe, "Umsizile wamtalapha, mhlawumbe usazokethu kuma uNgizwe ukusenda lama-VN akhe. Uhlezi emthuka uKhuzane kulama-VN bese ezithulela uKhuzane khona-ke manje, mayisebuyisela sekuyaqala kuba buhlungu kubantu." Uthule bona Mzobo uthe, "Nanithuleleni uDlothove ebiza ukhuba ngesitabani? Nanithuleleni shonini? Nanithuleleni ngesikhathi uDlothove egiya kushona ugogo nomfowabo kaKhuba? Wathi uDlothovu kade ngambona umgodi ukuthi uthwala ngozalo lwakhe. Seniyabhidla manje ngoba sekubuya induku." Wabe sethi ke, "Azikhale." Bafethu ke, iwona ama-comment abantu lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Mina ngizofisa ukwazi ukubhalwa kwakho ngalo lolu daba, ukuthi wena kuthini okwakho ukuphawula ngalo umtalabho onamandla onenkosi phakathi. Bafethu ke, mina sengiphuma kanje, ngithi ke awungibambe evideni elandelayo.